Baba Dokotela ke sikubingelele sibingelele ababukeli bonke kuBaba Dokotela TV. Baba, abantu bafonela mina ngamaphutha akho engicela ukuthi uwalungise wena mayilana nespray sase-casino. Bathe basifuna wathi usalinde amabhodlela. Kanti yini uyilibazisa mukuthiwa sitholakala? Baba Dokotela njengoba ngeke ngaba khona nje. Angithi ispray phela siyasamba siyosilanda. Ngaphandle soke singekho la. Sekunama product sesiwalande bese siyasihlanganisa sisakhe. Kufanele simnikeze umuntu into iphila. So bengisawulanda sona hayi sibuyile manje sikhona. Amaphanda uthini kubona ngegambling into yakho? Baba Dokotela angazi ukuthi umuntu oyiphanda osuka yahamba ekhasini ayodlala kodwa engenaso spray ukuthi usuke ecabangani. Angazi noma usuke efuna ukuyophisana ngemali noma usuke efuna ukwenzana. Ngoba awukwazi ukuyophanda singeke spray kwena. Usho nje? Awukwazi ukuyophanda Baba Dokotela. Mkhuluma ngespray ukhuluma ngesiphi? Kukhona ispray samasoka. Khona ispray seyishimane. Khona spray seyishimane. Isoka leSILINDE. Hayi isoka shimane sesithenga spray. Sikushintshe sikwenze ube yisoka. Bese kwakhona ispray segambling leso ukugambula. It's either ukugambula eCasino noma ukugambula efonini. Into yawo dokhula amagama. No asifani. Esase eCasino sithe ukubiza ngoba kuningi ukwenziwa. Manje umuntu bangaya order zombili ngaza kubamba. Mangaya order zombili phela ngabe ufuna ikhale ngempela ngoba uzoshaya ngapha shaye ngapha. Uzoshaya kushena shaya ithekeni. Ashaye ya. Hayi izomba kodwa. Hayi phela ungadlala ngespray samambo ushaya amazomba. Musuthathe sona Baba Dokotela shaya orange. Shaya orange. Yeah. Ithi ikhona lento ethi impilo ifuna umuntu onesibindi. Baba Dokotela ufuna ukuthini manje? Baba Dokotela kunalento leyo ukuthi Baba Dokotela ngiyambona unama flat Baba Dokotela and ungitshelile ukuthi angiyiphi ukuze ngibe right kodwa manje what if ngiyafika ngiyafa lapha yabo so abantu abaningi bashayela Baba Dokotela lento yokuthi mangathola imali ngiyakubaba Dokotela ngiyothatha into ethize uma uzuyitholile imali bese uthi wey what if le mali yami yokugcina ngifike lapha yana ngayitholi lento so ile nto leyo ihambisana kakhulu nespirit sepoverty asifuna ukuphuma kalula kumuntu Baba Dokotela so uma ngabe umuntu ebanjwe le spirit yonke into acabanga ukuyenza positive kuba khona into negative ezofika kuyena ithi ungayi lapho ngeke uzosizakala so sithi abantu abazame ukulwisana nale spirit ukuze bakwazi ukuthi impilo yabo ishintshe bakwazi ukuthi baphile kahle nabo okushuthi kodwa idinga isibindi ungabuzi yonke into idinga isibindi ungasho umuntu ukuthi njengamanje entweni onazo umuntu usungasho ukuthi sofikile esigabeni sokuthi usukhulu ukuthi usungasho ukuthi umuntu uhlupha ngoba ethanda hayi Baba Dokotela umuntu uhlupheka ngoba ethanda and yazi ke iphutha elenzwa amanye amadoda ukuthi umuntu aretire emsebenzini aphunyelwe imali aphunyelwe mhlawumbe 500,000 azoke akhe izindlu legcikeni ahamba olanda umfazi wesibili alanda wesithathu makuphela le mali bagibela kuyena lo mfazi wakho bonke labafazi bakho lapho ngoba umuntu akafuna ukuthi athathe isinqumo sokuthi ahamba athathe into ezokwazi ukuthi imphilise umgede usawuvule noma usawuvalele hayi Baba Dokotela ukhona umgede umuntu nje othi sifuna ukushintsha yena sefuna ukuba indoda noma athi angisafuna ukuphathwa indoda mina ngifuna ukuzimela sithi akasondeleze emgedeni ahlale phansi akhulume nala asizomvalela endlini eminyama ezokukhuluma iphika la ngayiboni uzohlala phansi akhulume nalamadoda awatshela into ofunayo awatshela ukuthi ufunayo wasiyela ngesikhwama esika 1000 5000 qala phansi lo msipho wasiyekela sasingayekiwe kwakusaphele nje amafutha akhona ngoba ebusika wabe awathenga le brand ngeke siwathenga la so abuyile ngoba sasishilo sathi ehlobo sobe sibuye hayi sibuyile ke Dokotela isikhoma sa8 isikhona isikhoma sa15 isikhona isikhoma sa25 sithi woza wena la sikhona ngempela noma sikhona sikhona Baba Dokotela kumanje ngayibuza lento lena ukuthi abantu abaningi bebefuna isigubhu sabathwa kwabe nombuzo ukuthi asona yini into eyisithwalo isigubhu sabathwa Baba Dokotela asusona isithwalo futhi isigubhu sabathwa sigqiba ngaphandle asifaki ngisho egcekeni sigqiba nje ngaphandle uxhumane naso ngalendlela esuke sizokutshela ngayo uma usofikile kuthina so asona isithwalo eyonto isithwalo amapundane ungathini bantu bayawayeka noma nixabalala umuntu okade wazela umuntu yamfonela uthi usesemeeting ngicela ubuye ufona Baba Dokotela ake silukise la ispelling emagundaneni thina sinawo amagundane uzofikela sikunikeze yona sithi na amagundane siwafake ku basket kanti uthe umuntu uzothenga nawe nawe uthi no cha uma ufika nje kuthina kunomuntu esikunika wona bese uthola umbila ikhwebe zombili ezithu alright thathe lo muntu ufake kulezi ikhwebe zombili uyobeka la gcwele khona amagundwane
uyayazi indawo la uhlala khona enamakundwana ufike nje ubeke khona awudle lamakundwana ila amakundwana ozosebenza ngawo ke babudokotela ngalesikhathi ezalana futhi anda qhubeka yona lento kuwena kuphakama yona lento le ya umuntu uyafuna amakundane angafika nini kwalanda ukulanda umuthi kwamakhobo usuyasho ukuthi hayi akho gundane lapha uzofika nikeza umuntu okusebenza ngamakundane babudokotela ukufika ungafika noma yini asinalo usuku specific sethi ifika esontweni songakho esontweni mhlawumbe hayi babudokotela ngeke sinasikhathi sokudlala thina sesiloko sonikeza lenye indoda imali yiphi namba bazokuthola kuyona nombolo esula yona u078 31 70 554 ya WhatsApp lana iyatholakala ku WhatsApp